Anginaso isazelo esibi ngale ndoda yam, ngalo myeni wam. Ngishada naye ngothando olungakhonondiyo nolungenankohliso. 100% uNyazi Lwezulu. Ngiyabingelelana nina nobabili. Uma ekhona phakathi kwenu isazelo sokuthi nina nobabili anifanele ukuhlanganisa ngalo mshado, akasisho singambeki phambi kaNkulunkulu. Ngokuba umshado khona abantu ababili, uNkulunkulu akawemukeli ngegama leNkosi. Silindele impendulo kunina nobabili. Amen. Lithi inkosi enkulu uNyazi lwezulu, inkosi babusise.